uJunior walahleka ngomsombuluko owedlule ngesikhathi edlala nabangani bakhe. Umphakathi uphume inqina umthungatha kodwa kuze kube manje akatholakali. Na ungabuka sonke nje concern ukuthi mfana ukuphi la khona uyadla uyageza uthola lembatho lebekayithola ekhaya yini. Izamile kubika epolice station ku Monday sihambe ebusuku bonke be Monday sinzinza umntwana kepha kuyiwa kuyobikwa epolice station ithi yona kumele silinze 24 hours kepha kuhambe umntwana wa 6 years. Amaphoyisa athi awukho umkhondo. Police are still continuing with the search with the hope to find the little boy alive. We still urge members of the public who might have information on his whereabouts to call our Crime Stop number 08600111 or send information via my subs app. Izakhamuzi zasePienaar zithi azisathembi ukuthi zizomthola ephila kodwa zithi zizoqhubeka nokumthungatha.